Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu Uthando Nesthembu every day serious ilapha ya kuma fans gaba Mseleku laba baloyal abafika la bengayilaleli video kodwa beyithatha ivideo kube yabo bekhulume ngento ke le abayishoyo bona. Begazi ngicela ukuthi ngikhumbuza uAnti. Ngifuna uzongixoxela ngoAnti kodwa uAnti laba bathi kani baba Mseleku nina mani bona ukuthi umuntu rich kwasho kwacima kanjani lapha akayilalelile ivideo ikhuluma ngani ngobuhlakani ikhuluma ngani into engifaka egcineni ukuthi kuyenzeka abantu yabo lozo sizo omunye angazi ngisho kuma friendships uthola ukuthi umngani wafika waba usizo ngokuhamba kwesikhathi uvela ungabusamdinga angazi singayichaza kanjani leyo nto mhlawumbe ngizokwenza ama-example ngabanye ngikhombisa abasebenza ndawo ngisho kuyibhizinisi elibalekile uthola ukuthi lo wamsiza kwaba khona nje i-input yento ethile wamsiza futhi nawe uyazi ukuthi wamsiza kodwa kuhamba isikhathi bengabe sashayisana abanye bexabana udu abanye kwenzeka ngisho emndenini bathi inkinga yakho yini ufuna indaba zokuthwala uthanda indaba zokuthwala usuyasuka lapho lobu ugideke indaba yokuthwala David ikhuluma ngezinto eziningi kodwa sengiyakuchazela ufishane bayo bengcoma ubuhlakani ukuthi ubaba Mseleku uzothatha lento negative eshiwo ngaye ayenze imsebenzele ku-TV show yakhe ubuhlakani uzothatha le chaos eyenziwe i-ladies house ayisebenzise ubaba Mseleku uzofike abe namakhosikazi akhe awazi ukuthi anama-fanbase ahlukahlukene ukuze le fanbase leya ivukuzeke athinte le nkosikazi aphinde futhi abuye azojabulisa yona leyo fanbase ngoba phela leyo fanbase izojabuliswa yini Mseleku useposte lesi sithombe hawa akamposta ngalo aphinde amposte ahlale ekhasa sita ngamposto aposte loya ujabulisa amakhosikazi akhe lokho kuyi-reality kuyimpilo yakhe ayikwenza singekho mase kuba yilokho asekwenzela i-content ye-TV nalaba phela bazothi sesajabula ngithi ngimxoxele ngo-Anti ukuthi wayenjani lama-loyal fans kababa Mseleku ukuthi afana kanjani no-Anti. U-Anti guys akasekho-ke emhlabeni u-Anti kade nje wayeneyikharakter ehlekisayo ile nto-ke le yey'ndaba nizwe ukuthi u-Anti wayenjani angazi noma u-Anti guys angikwazi ukuthi umuntu omdala wayenamanga shuthi wayenephutha uma ekhuluma kwenzeka kanjani u-Anti ngizomshiya ekhaya ngihambe edolobheni etawuni ngithenga lento engithengayo kube nesidubedube mhlawumbe etawuni kube nendaba ubani osedolobheni yimi u-Anti usele ekhaya mase ngibuye ekhaya sengiyasho ukuthi hayibo njalo kunento eyenzekile mhlawumbe ngaserenki into enje ngeke ngiyiqede guys leyo ndaba kodwa yimi adose renki ngeke ngiyiqede leyo ndaba u-Anti uzovela ayithathe kube yakhe axoxele nina osuke erenki izolo nje ebusuku ngifunda lama-comment ngihlekiswa yilokho ukuthi ngiyazi ngaze ngakhumbula u-Anti sekwe emhlabeni u-Anti ngisho yabo sizohlala naye sibuka i-TV ku-TV kunomuntu mhlawumbe ngithi awuyazi waze wafana nobani ngazi kahle ukuthi u-Anti akamazi lo muntu uzothi u-Anti guys ongamxoxela indaba ngomuntu ongamazi ngendawo angakaze eyokhona ayithathe leyo ndaba axoxele wena yayizwa into engiyishoyo u-Anti mhlawumbe uthi aduse eThekwini wena uphuma eThekwini yena usekhaya uzomfica ekhaya siyahlala-ke no-Anti uyaxoxa uthi hayibo yazi eThekwini ukuthi nokuthi lapha eDurban station ayithathe leyo ndaba ibe mnandi futhi hayibo lapho eDurban station ufike nini guys abakaqedi usamxoxela nje ukuthi hayibo Anti njalo uzovele nje ayithathe indaba yakho yolinda lawo magama amancane owashilo ukuthi eDurban station mhlawumbe eDurban station bexabana taxi driver hayibo bekukhona isigebengu besibanja u-Anti oyikhuluma iqeda indaba usulalele yena uwe kodwa umxoxela yena ufike nini eDurban station
aza hayibo anti indlela creative ngayo. Oh ma, ngimkhumbuza labo abalandeli baba Mseleku ngoba ivideo imayelana nani nalento eshiwo ubhuti. Lento eshiwo ubhuti ubuhlakani. Mina ngibala ukuthi ubaba Mseleku wenze kanjani ama calculations. Ikushiye kanjani leyo nto? Awazi uzungilaleli. Uthathe le ndawo ufuna ukungithathela waseke uowner i-comment section ngeyakho indaba ehlukile. Because ayikho yami indaba ephathelene nomona, ayikho yami indaba ephathelene ne-bitterness, ayikho eyami indaba ephathelene nesithwalo ngqo. Kodwa ngiveza ukuthi kuwe Mseleku yonke lento uyaze i-TV show ingakaqali. We guys, kanishoni abantu abafana no-anti kanjani bakwenze njani? Yazi u-anti mina wayengidida u-anti. U-anti wayethatha indaba wena ozomxoxela yona. Ayixoxele wena. Kodwa ade ngekho lapho. Futhi mase ixoxa hayibo eyakhe mase ixoxa imnandi ukudlula le eyangempela. Uxaye ukuthi hayibo u-anti unjani? Noma ngabe kuthiwa abantu ede bexabana ngenza isibonelo mhlawumbe nje kuthiwa aduse e-bus stop kwafika waxabana abantu khona into eyenzekile lapho. Usuyabuya ke ekhaya uyasho ukuthi hayibo we-anti hey e-bus stop sacishe sabona ukuthini. Ayithathe leyo nto akuxoxele yona. Hawu. Kwesinye isikhathi wegazi wayexoxa sengiyicindezele ngesandla emlonyeni ngivala ukuthi ngihlenge ngoba phela u-anti imdala. Ngiyibuza ukuthi kodwa lento yakhe ibizwa ibizwa ngani? Ngolunye usuku yabo ngamsukela ngifuna ukumtest ukuthi uzoyenzani lento. Sibuke enye i-TV show ngavela ngasukela omunye ubaba ku-TV show ngathi hayibo yazi lo baba ufana nomfundisi wakuphi. Ngisho umfundisi ongekho wathi u-anti hayi awema anti indaba angibuye ngithi hambisana nobudala ngoba hayibo anti indaba angazazi efike nawe. Yazi ngize ngiyibuza ukuthi ngempela ke mayehleli mhlambe nomakhelwane mhlawumbe umuntu ongamazi njengomakhelwane exoxa lo makhelwane indaba uyayenza yini lento. Yazi ngangifisa ukwazi manje ke phela ngenxa yenhlonipho ngiyokwazi lobulandela umuntu omdala ekhuluma nabanye anti abadala. Kodwa ngangiyibuza usikazi mayekhuluma nomakhelwane indaba ihamba ipheleliphi. Mawukuthi nje mhlawumbe umakhelwane ufike kuye wazomxoxela indaba obahlanganile samoya wamxoxela u-anti uthini ngoba u-anti awumxoxela indaba uyiqede. Ayiqedwa wuwe indaba oyixoxela yena ibifike nawe eyakhe. Erenki ade engekho mhlambe erenki nihluphekile amabhasi kanjani bafika abantu bamabhasi mhlawumbe kwaba khona abadelelayo uxoxe nje yabo lezi zinto lezo obuya nazo. U-anti umshiye ekhaya usuku lonke mhlawumbe ade busy sekhaya ezenzela lezi zinto azenzayo noma yena ade kwenye indawo beningayile ndawonye. Buya kumtshela indaba uthi we-anti njalo udriver webhasi wasithelsisa. Udriver webhasi nje ubehamba ethatha indlela yonke ubengasafuni ukuthi ibhasi imilasi nje indaba ngisiza ngasekhaya. Wafika wafika omunye udriver webhasi baxabana ke wami isikhathi eside. Futhi ngoba phela izinto indaba zangasekhaya no-driver bakhona. Angithi into endala ke le u-anti njalo akasekho emhlabeni. Ngikunikeza ukuthi laba ovele benqake nje comment section ivideo beyithathe nje ekuqaleni comment bangikhumbuza u-anti. U-anti wangamtshela ngomuntu angamazi wazi kahle ukuthi akamazi. Umxoxele ngendaba wena oyaziyo ngoba ubulapho. Kade engekho avela ithatha indaba yakho kube eyakhe akuxoxele wena uxoxela yena. Kade uye emcimbini bekumembeso kashe kwacima wenzeka ukuthi hayibo izinto ebezilapha yabe zizinhle cha abantu bayayikhipha imali sengisho nje indaba yabo lezo. Abantu bayakhokha ke manje abantu sebeyabukisa izinto ezenziwa lapha izipho. Itholile phela le ntombazane izipho. Itholile. Andubuku kanti. Kade engayile. Uyitholile. Kuzogcwala indlu
kuzogcwala indlu bazoyibeka phi izinto ey'ngaka ade kuphi u-anti ade sekhaya. Hayibo futhi u-anti wayengayibhala iy'tori futhi iy'tori zakhe zonke zibe mnandi ngoba wayedida kwawena omlethela indaba. Wena nje mawuthi ufika nomgosi kuye usale udideka usudidwe yini le xoxo uyena indaba ayikho kodwa imnandi ayenzekanga ngoba phela u-anti adela eyibukela i-TV u-anti ade sensimini u-anti adenzani. Kodwa nje hayi anti bandla hayi wayenethalente lakhe yedwa nalike ithalente la-anti liyashayina la wayegazininisela lento ngoba phela manje usheshe ubonakala ngani ukhuluma into engahlangani nevideo. Yena u-anti naye wayekhuluma into eyayivela ingahlangani nendaba obumqalele yona kodwa indaba yakhe ibe mnandi. Ngisale ngihleke lokho ngithi kodwa u-anti unjani. Hayibo awema yabo sengimsukela ngikhomba umfundisi ongekho ku-TV ngangifuna ukuzwa ukuthi uzovuma yini ukuthi uyamazi lo mfundisi ngoba ayikho into anti bengayazi ayikho. Ungamxoxela nge-strike mhlambe uthi hayibo yazi-ke eThekwini vele kwathiwa asisahambi la sehliswa ke ematekisini ngoba sekustrike lo bani ethi hey inkinga kabi leyo nto labo indaba uyithatha ngehaba ade ngekho usithatha ngehaba manje usubona ukuthi kwangangabhorekiswe anti khona anti ayixoxela kodwa-ke buye yishintshele-ke ngelinye ilanga-ke avele engabi right. Kodwa nje ngisholo ukuthi nina bantu bababa Mseleku ngoba nina abantu bababa Mseleku thina siyaxoxa uzoshaya unximi la unximi uzweni. Hey abantu vele umona ngisenza ijelasi kodwa ngithe unobuhlakani and lo buhlakani bakhe budlala nawe ingakho yena uzokhuluma ukuthi thina sinomona kodwa siyaxoxa. Hawe ma wegazi u-anti wayemdala into yakhe-ke nani ngiyanibuza-ke anaze akekho ayenjalo kini noma umalume noma u-anti usuwazi ukuthi hhayi indaba ozomxoxela yona vele nje uyikhe phezulu umyeke kakuxoxela. Hayibo u-anti ngisho abantu bexabana yabo ade ngekho lade xabana khona abantu kodwa nangu usho nje yabo azashonqa uthuli yena ayibone le mpi kade ngekho eyisho ukuthi hayibo cishe wamkhipha izino ubezomkhipha izino ngithi hayibo hey athi phela ubezomkhipha izino vele uyamsaba hawu yenze kanjani lento anti ngoba sesihlela sobabili mina ophuma lapho esigamekweni anti ufike nini ngimlalele njalo lapho usiri ayibo bakithi u-anti ngathi umphefumulo wakhe ngaqhubeka ngokuthula naze la ngikhumbuza ku-anti guys hayibo wayeze eme ngeenyawo u-anti njalo uma ngeenyawo uthatha indaba wena ofike nayo kuye uyixoxela wena kodwa le ndaba ngoba iyashisa indlela seyazi ngayo usukuma ngisho kusofa uma ngeenyawo exoxela mawukuthi abantu ade befuna ukulwa naye ashintshe abe yilabantu ngithi hayibo yiko ngangihlezi ngithi mina yazi abantu abadala into esingabanaki indlela bebephiwe ngayo indlela abakhuluma ngayo izitori ngangisuke ngibuka u-anti nogogo. Hayi kugogo-ke yena kwakuyitori vele azaziyo izinto adlule kuzo empilweni u-anti angazi ngoba manje akuselula ukuthi u-anti noma engaxoxa into eyenzekile uthi yiyo ngobani umxoxela indaba ayithathe eyakhe indaba nje eyakhe. Ngisho ngathi yazi u-anti ngihlangane nosaziwayo obani yazi mawusubabona abafani ave banjalo vele banjalo sayibo banjalo vele ave behleka
Hawu, kanti mina nithi lento nisonibabona beyiyo la ka-TV bazoba yiyo yini noma sebeseyitolo. Bayahleka-ke ey'tolo. Ey'tolo bayahleka. Bafana nje nathi abantu nje. Hey. Ey'tolo babantu bayaphila. Guys, ngizongibulala serious. Ngizongibulala. Kuzobe ngibakhumbuze ekhaya. Bayamazi-ke ekhaya. Futhi uma ngibona ukuthi nginamanga ngizofona ngirekhode. Ngithi ngicela niyakhumbula kodwa u-anti. Ngaze ngamsukela guys. Ngathi nje cha ngifuna ukumbona ukuthi lento ngempela likhona usuka ashintsha kulona engayenzi lento yakhe. Ngasukela umfundisi lapha ku-TV. Wayengakabi nalesifo sabantu abadala mawuzothi ilesifo lesi senza abantu abadala. Anti nje normal uyena. Wayenze njalo. Futhi hayi ukuthi into wayeyishintsha. Uzohamba umshiye esekhaya, ubuye anti umxoxela into, naye makade ehambile uzokuxoxela into kodwa manje inkinga abusazi-ke esayidini lakhe ukuthi le yenzekile njengoba eyisho yini noma useyifake wayifaka u-aromat nobani. Wenze nje into noma mhlawumbe usho ukuthi hey ande sicishwe saba nenkinga ahlaselwa yigebengu. Naye uzobe selapho kade engekho. Mina guys ufundani ukulalela ivideo kancane mase uyakhomenta ukuze sihambisane. Otherwise nami nizogcina ningisanganisa njengo-anti. Hayibo anti wayengishiya ngi-confused. Kodwa kube ukuthi ngiyayi-enjoya le ndaba le yakhe. Le yakhe ki-version imnandi idlule yami yento engiyibonile. Mina ngiyibonile lento eyenzeka. Ngimbonile umuntu bemhlusa isikhwama. U-anti ubekuphi? Ubesekhaya. Sengiyasho ngithi bazi wahlupheka omunye sisi hayibo uthewela laphayana avela aqhamuka amaphara u2 lo nomunye wamlibazisa lo usayiqhubeka lapho kusheshwa kabi bashesha kabi labafana abancane nje yabo ukuba isikhwama usithatha wasiletha ngaphambili wasigona bengebe emphutha usekhona kuleyo ndawo kulelo robot uanti usefikile wayibona yonke indaba. Esikube siswazi bebezosika kanjani esigonile bebezosika kanjani ngoba kufanele sigone lesikhwama sakhe asigone awele robot egone isikhwama uyasigona isikhwama mawela la robot sekusele ukuthi ngimbuza ukuthi kanti liphi lelo robot hayi yakazi uzongibulala sekusele ukuthi ngimbuza ukuthi anti liphi lelo robot ogona hayibo uya kadokotela kadokotela mhlawumbe usho ukuthi hey bakithi yazi nje into eyenzeke kadokotela yinani noma yini wayekuphuca emlonyeni u-anti. Hayi ushesha kabi-ke loyo angithi lo mude akanayo isho ukuthi udokotela lomsho yilona omude yini kodwa ngoba uyazi ukuthi hawe mo anti guys ngikhumbuzelani u-anti ngale mhlola yena ngicela nifundeke comment section fundani idlali esora hayi ukufunda lalelani ivideo uze nizokhomenta ngento oyizwile ukuze-ke inkosi yami usuready ukulela ubaba Mseleku umlwele kodwa ube uzi ukuthi sixabana naye ngoba sixabani noMseleku. Into engizoyenza mina ngizisa amagameni ngithi nayi ilist ubaba Mseleku anibone ngento encane ngoba le enimdefenda kuyo ayidingi ukudefenda waye uzodefenda ukuthi sithi ubaba Mseleku unobuhlakani. Bye.